Hello guys, welcome to the channel and please do subscribe. Wofethu-ke udaba esithi asilubheke namhlanje. Udaba lapha lithinta lapha indawo yakwaMai-Mai. Uyazivela nje nawe igama lakhona kwaMai-Mai. Lapha yana ke kwane vibe nje vele ya trenda South Africa yonke. Abantu ke lapha sibabonile nje bayirelaxele, bayiphuzela kudlale ingoma and futhi ke abantu abafake ama-mask, yonke nje into nje ibuthelelele kumnandi. Leya ndawo ke indawo elapha ya kahle kahle eJohannesburg. And ke futhi ke abantu abaningi esibabona lapha abantu nje sibonela ukuthi ke no abantu abayithandela ubumnandi. Kodwa ke manje ke ongixaka kakhulu ke intokazi lapha siyazi njengentokazi echa lapha kuSibaya, igama layo Asavela. Uye wakhala ke kakhulu ukuthi ke awuyena akasatshelwa ngani uma kuukuthi ke kune vibe noma ke kune party nje ezoqhubeka lapha ngoba abona impela ukugcwala kwayo le ndawo. Uma kuukuthi ngempela igcikwane leli lisadlalule, bonke labantu abazobe belapha noma kade belapha basazolala esibhedlela. Wofethu ke niyaxwayiswa ukuthi ke kahle kahle niqikelele kakhulu ukuhamba amaphathi la kanjeyana ngoba kakhulukazi ke njengoba ke kungaqinisekiswa ukutholakala kwekhambi layo ke i-corona. Manza kwethu angazi ukuthi ke ukukhalaza kwale ntokazi nikubona kanjani noma mhlawumbe bezidlalela noma kanjani. Kodwa ke ngokwami mina ngibona ngathi ke cha, intokazi leya nje ibizincokolela lapha ku-Twitter ukuthi ke hawu yona ke ngasatshelwa ngani. Angazi ke wena ubona kanjani nawe, mhlawumbe ubona kanjalo. Ngicela ukuzwa ke ku-comment section umbono wakho.